Sinibingelele mzwa wethu, sinibingelele kuphi nakuphi la nikhona. Nisamukelwa yinsizwe yakwanene enkandla eThalaneni. Inibingelela engosini ethi Sidla Ngokhezo Oludala. Kunjalo ke mzwa wethu njengoba nayo lesasikhathi esidlule kuye kwane siqephu sokuqala episode 1 okuwona ebekade kuchazwa izitsha. Hayi ke manje sesingena emkhakheni olandelayo ke lo mkhakha manje okusenga. Sesiyasenga ke manje kuze phela sibe nobisi bese silwetha eguleni phela uzawuvuthwa egcineni lube amasi sivube sidle. Ngakho ke mzwa wethu ngiyakumema yemema inkeshezane kashukela eyasalazi ukhuma ezanga kubetha lathula. Uma khothwa shiya unqazetshitshi umashelela uzama ukulungisa kodwa into ziyonakala. Umhlaza ehletshwa abafazi namadoda. Uzenjaza kamkhize zamluma zamphindela kwazise wengaphethe enduku. Hayi inkosi kayiqedwa umzwa wethu cha. Asibe munye. Naku umdlalo. Naku umbukiso. Ngithi bukela ke mbukeli wami. Ngiyabonga. Siphinde sibonane namhla mzwa wethu
Sithokoza ukudibana kuyo le ngosi yethu Sidla Ngokhezo Oludala. Cha mzawethu ke namhla sesithi hayi kuyoqala umshikashika manje wokusenga. Kuyosengwa ke manje kusho ukuthi isitshe sezosebenza manje yileso kuthiwa yithunga. Ngophela kayisengeli phansi nethu. Ngakho ke sengithi ke ake nginazise ukuthi ngiyaphuma ke manje ke sengiyosenga nani futhi nizobona besenga abantu. Ngoba besenga ngibone futhi noma sesibuya ke sizoqhubeka nalo sesiletha ubisi ebuleni. Ilokho nje umkhakha sesibhekene nawo. Sengiyabona ke ngosenga. Ayeke mzawethu sesibuyile kuyosenga njengoba nani benibona kusenga. Sesizokwetha ke manje ubisi sesilwetha ke lapha eguleni. Nokusenga ke futhi ke awugcinile namhla sazoqhubeka futhi sisenge. Ngakho ke ngifuna nibone ukuthi ke lwethiwa kanjani ubisi eguleni futhi yini nani esetshenziswayo ukuze likwazi ukuthi lwethiwe. Lokho ke isefo. Lesefo inhloso yaso ukuthi uma ngabe kukhona ongekho ezingeni ongenile la ethungeni ngathi kusema kungadluli kudlulele eguleni phakathi. Futhi ke kuzobhajwa lapha esefweni kudlula ubisi lonto.
Hayi ke njengoba sesilwethile ke sesoluthatha ke lolu bisi ke silubeke emsamo ukuze luzovuthwa ube ngamasi ukuze kokwazi egcineni kukhishwe umlaza cwengwe umlaza emasini bese ke sekuyavutshwa kuyadliwa. Usho ukuthi umkhakha lo osuseleke ukuthi ngilithathe ngilibeke emsamo kube sekuphelile ngosuku namuhla.